Abasolwa abayi12 baboshwa ngemuva kokutholakala kwezidumbu zabantu abahlanu zigenciwe. Ukulalelwa kofakazi kudonse usuku lonke namhlanje ngenxa yobuningi babasolwa. Inkantolo ibilalela izethulo zokuthi kungani kumele banikezwe ibheyili. Due to a lateness of an hour now, this court is remanding this case for further evidence. All accused persons, you are in custody until then. Amalungu omphakathi abebhikisha ngaphandle kwenkantolo ezokweseka abasolwa. Ubulungiswa mabuke khona emphakathini. Sicela inkantolo isikhiphele abantu ababoshiwe abasebhabhayi laba abawu12 abasolwa ngokuthi babulele abafana abawu5 abayigebengu. Siyabuya ke kusasa sizobe sikuphelele futhi singumphakathi siza sizoseka abafowethu abangaphakathi. Kubikwa ukuthi laba ababulewe bebewuhlalisa libhojozi umphakathi. Bayaziwa emphakathini babamba inkunzi ebusuku bakhahlela izigaba bathathe yonke into nayo endlini bakutransferise ngisho imali West and West ngabo 22 December bebekubamba endleleni uphethe isikhwama emini. Kusenjalo usilaxazile isicelo sebheyili uMusa Khawula nowaziwa ngokubhala ngezindaba ezithinta impilo yosaziwayo ezigundleni zokuxhumana. Utshele ummeli wakhe ukuthi isizathu sokulaxaza isicelo sebheyili ingoba kusenamanye amacala aphenywayo ngawo. uKhawula uvele enkantolo yeManchester Randburg eGauteng namhlanje ebhekene necala lokuthunaza isithunzi somuntu. Usolwa ngokubhala ezigundleni zokuxhumana inkulumo eyehlisa isithunzi sikasomabhizinisi uZedumisile Nxumalo. There has been certain developments that took place from the last sitting that we had here. Wherein unfortunately the accused, Your Worship, was charged for another matter in the Carltonville Court, Your Worship, where he's appearing. Icala lihlehliselwe mhla zi-18 kuNhlolanja.